Kuhujwa inyoka. Sanibonani. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Amavidiyo niyawalalela onke. Phuthuma ku-YouTube, channel yethu igama sichaza amaphupho, uzofica unqwaba yamavidiyo. Kodwa namuhla bengingathanda ukuthi sikhulume nje ngenyoka kancane. Kahle kahle khona uthina, ngiphuphe ngihujwa inyoka nje ephusheni. Lelo phupho lisuke kubuka ukuthi izitha zakho azilele. Zibhizi la zikhona ziyakuzama. Zizama ngayo yonke indlela noma yehluleka kodwa ayilali njengoba ngizwa ngithi ayilali. Kushuthi impilo yakho isengcupheni kuzomele usukume-ke sisi. Hhayi kushobile izitha zakho ayilele njengoba uhujwa inyoka nje. Hawu, hhayi libi ngempela kusho ukuthi izitha zakho y'phansi phezulu ziyakuzama. Mlaleli ungakhohlwa ukusubscribe-a YouTube channel yethu lapha sichaza amaphupho bese-ke uyasifollowa, uyalayikha nisale kahle.